Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. Silala ke ngezindaba ezingimnandi, silala ngezindaba ezimbi, ngendaba ezibuhlungu, ngeindaba ezisenza ukuthi umoya wethu ushone phansi. Sizokhuluma ke ngeChunu, the president of the Bhinqa Nation. Guys, I think everyone loves iChunu. I mean, here's the one thing about uMchunu, ungizwe uMchunu guys, unomoya omuhle. Sebeshisa umuzi wakhe ke lapha yana ke eMbombulu. Kuthiwa bafice ukhona izingane bafike babuza ukuthi ngabe bakhona ukhona inungiso wasekuthiwa cha akekho ungizo ke usegolivele okwamanje ubezoshutha le show yeMacG benomyeso siyamyeza lo Dumela Tamara. Actually I saw them yesterday, even today. So and then kwasengena ke indaba lezi ke ezithi ke sekushiswe umuzi wakhe. Luckily akekho umuntu ohethekile izingane bezibona zithi nje labantu fike bafuna lamadoda kuthiwa fika afuna ungizwe base betha abantwana no akekho kuthe nje sekuthi hayibo bezosekusha. Luckily they managed to go out and omakhelwane ke bebese besenda ke basendela ungizwe ama messages waseke naye ke eyishaya ke imoto ke iya eKZN ukuze azomelana nalesimo lesi esesenzile. But before that uphakela umthakathi ke ube abanye bokuqala bafikile kanjalo ke no Fele Mtwini ke walapha yako South Coast lo obhizi kakhulu naye olwisana nabantu bokufika yena ke bafikile kwakhe ke nje emavikini ambala bashaya amawindi bawaphihliza nakhona futhi naye akazange atholakala ngoba wayengekho ebhizi vala zona lezi zinto lezi zamagwaragwara. Two things that are happening here. First of all, ungizwe wouldn't fake ukushisela umuzi wakhe. I mean, it wouldn't make sense. Even though ingahlali vele eMbombulu, you know, ehlali le emakhaya. Two, abantu abenza lento are not foreigners, to be honest, are the people who are working with foreigners, because there are people who are just jealous and there are people of who are one of us abasebenzana namagwaragwara. So therefore if ulwa namagwaragwara you are actually uphazamisha umsebenzi wabo. Sebefikile abantu ke kumasinzi ndoda kangizwe ke ake sizwe ibhodla ikhuluma okwamanje ke ungizwe ubengakakhuluma but the images are showing the fact ukuthi cha umacingwane imhethile lento and uphathwe kabuhlungu. Phakela ke usecelile ke abantu ukuthi hayi ake kuzanywe stili nestini uvuse umuzi kaChunu ngokusheshsha. Ngiyahleka ukuphakela iyathanda ukucela guys kahleka noma kushoniwe ngiyaxolisa phakela iyathanda ukucela ngizamthatha isira phakela lezi ecela no Capitec wakhe. Anyway, so ake sishayene ke sihlanganiseleni iChunu siwakhe ndomuzi sobuyisele lo lidonga asibuyisele lokungaphezulu ngoba vele but kufe nezimpahla ngaphakathi impahla zishilo obviously. So take a look and listening indodana yeChunu ikhuluma guys. Chunu la izala la ikheke Cassius Music Coingees bakufika abantu la bazofuna ungizwe samtshela ukuthi akekho baka lokho washo umlilo ade kufanele usinqomo kathi uFlot na useCape Town useCape Town nazi indlu yasho ukusha nale uthi hayi yinke wabole kodwa ingasho le yinto le ngala wethu sineChunu bafowethu elincane indodana yeChunu bafowethu uqhawela ke itha undlulise mfethu amazwi semanzini amnyama mfowethu mfowethu nje ukukhala mfowethu ukuthi nje isimo esibhekana naso manje asihle mfowethu ubushile akho lutho kuphele nje yonke into mfowethu umuzi kaBaba bekubuhlungu kakhulu ukuthi bekhona futhi izingane kube laba bantu laba abashisile abenzela umuntu amane omngaka kube khona mhlambe baqala bavalela izingane endlini ukuthi zingakhona ukuphuma beshise lo muzi kukhona izingane phakathi. How much things ebesingabe dlule kizo nje manje abe sinezidumbu izingane ezincane kakhulukazi ifuture izingane ingafezeki ngoba yibo abaphathi bezwe kusasa yabo nje manje mfowethu lezi zinto esibhekana nazo nje manje azikho zindle. So ngokubuka kwami mfowethu it's like bafuna impi labantu laba bafuna impi abasusa uchuku engingalazi ngilibone ngoba muthi ukubheka wonke ama march full mfowethu bengalinyazwa umuntu lapha kahle. Imagine nematch be peacefully ngaso sonke isikhathi ihlelekile ngayo ndlela ukuthi akulimazi umuntu akulimani impahla yamuntu kodwa lento abayenza nje manje isikhombo kunye isikhombo kunye. Siyabonga Chunu. Bafowethu siyabingelela bafowethu sibingelela umoya ophansi sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga silapha emzini kaNgizwe eMadondube eMbombulu bafowethu sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna ungizwe
bangamthola bathe mabephuma nje ngesango kwabonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele kodwa ke impahla ilimele kakhulu umuzi uphelile wonke akho lutho akuphumanga izinto eziningi kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo kuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu sathola ukuthi naye kufika abantu emsini wakhe bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo lesigamancingwane kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko esithayi bafowethu uyekani ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu singashayi umuntu nje sishayana sodwa bonke laba bantu babona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibobabuka masibashaya ngemvubu babaleka bengene efiyweni. So ke akekho umuntu ongathi uma umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba abantu abangaka abawu 3000 aphinda baleka yongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke baleke ngene efiyweni soyekhomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba abavikela abantu bokufika abayisikhulu abayiphoyisa abazinsizwa lezi ezibizwa ngeenkabi ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga abaholi bayawusupporta abantu abaningi bayaweseka iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi iyekani bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya kusukela namhlanje njengoba kumhla ka10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi insizwa ama security la eSouth Africa avikela abantu bokufika yekani. Insizwa lezi sibiza ngenkabe evikela abantu bokufika yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi uphendula lelizwe libe yenye into kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho sinakekela abantu sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi izinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho. Ingakho sikucela sithi yekani siyamkhalela kumacingwane sizophinda sikhulume naye usazophela lesinye ikhulu ekhuluma ngalokho kodwa nje siyakhalela amacingwane ngokubi obenzeke emsebenzini wakho sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe kululameke kulesi simo siyazi imali azikho sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke zise lesitini yodwa siwuvuse ngokusheshsha lo msikamacingwane. Siyathokoza inhlelo mhlawumbe qhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befisa mfowethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenze kanjani. Yeah kusasa ekseni nje kusasa ekseni ngomhla ka11 ngomsombuluko ekseni ngo8 kuzobe ngisuphozini opening sizokuveza lapho ukuthi abantu bebekile. Siyabonga. Iqhawela kithi badoda ufele emntwini sizwa ke lisana kakhulu nokuthi abantu bokufika bangena amaphepha endaweni yaseHardini. Qhawela kusizwe asibingelele qhawe. Sanibona nababukeli nabalaleli nabathandi bakho. Ya mfowethu silapha mfowethu emzini wechunu mfowethu ubonani mfowethu kwenzakalani yini mfowethu nawe efike yakudumasa. Izose ngingakusho kunzima labo la ichunu balibulele noma umndeni okubuka ngizwe bawubulele kakhulu. Yeah. Eyintweni zonke bezikhona kangizwe uyoqala phansi ayikho into esalile ayikho futhi into ekhona kodwa kukhona ukuphathekayo imphefumulo yabantu ngoba akekho umuntu ophangalele kulesahlakalo nisibonela emva kwami. Yalethi ichaza lento lena wena umuyibona. Lempi thina esilwayo iyimpi enyama ngoba sikhuluma ngomlomo kodwa le iyimpi ejule ngaphezulu kwalethina esilwayo because yabo mase sekuhlaselwa amakhaya sengaphezulu kokwenza zonke into ekhomba ukuthi naseyindlela sisaphephile ngala sisambela khona ngayisemamoli ngayisayithola siphephile bafu kahle iyimpi le engaphezulu kokonke. Yes abantu abakhumbuze futhi nakuwena mfowethu akapheli ngisho mhlawumbe amaviki amabili nakuwena kwahlasela ekhaya kini eHardini qhawe. Yaba fo isonto elilodwa lesibili lesokuqala kusasa ekhaya kuhlaseliwe inamba phahlaze yonke into ephahlaka ekhaya ngebhadi nami bekusele izingane ekhaya nogogo kuma wami lento efanayo nala kubuka ngizwe okukhomba kona ukuthi labantu mhlambe balinda ukuthi abantu abadala bangabikho ebesebenza umonakalo namhlanje yimina
ngenza kusasa zosokube wena ngoba njoba sisonke la kulolu hambo kubi bafa saphephile sonke. Ya kodwa ke uma ulandelela kuwena ba izithini insolo mhlambe uma ulandelela kuwena insolo indlala esesiswini kubantu base South Africa abanye babo abafowethu ngoba bathengwa abantu bangaphandle babathengiswe indlala abanayo esiswini okusho ukuthi bona thina sicabanga ikusasa bona bacabangela isizwe la abafowethu bala eSouth Africa abakhokhelwa abantu bangaphandle ukuthi abazosidicelela phansi so abantu bakithi kahle kahle basidayisa thina sishawa abantu bakithi kahle kahle mfowethu awudlule siphethe amazi mfowethu umuntu njengamanje usahleli ekhaya mhlambe nomuntu ukuthi ungamgqugqumezela uthini anginawo abafamazi amaningi ngaphandle ukuthi sicela uphakele umthakathi ashintshe idate le umhla ka-30 June sekude kakhulu ake kuvele kube noma ngabe nini kusukela manje ngoba kuzoze konakale kakhulu yayi awekho amanye amazwe kunabo bafowethu noma ngabe nini ake kuvele kunyiwa manginyiwa kusimbakala makusimbakala ku late vele Kuyalukwenza Kenzeka. Akubonakali kodwa kahle. Yo.